sengenele iqembu lomkhono wesizwe phakathi komzuliswano wenkampani kaKhuzani kanye-ke nabasebenzi bakhe. Angiqale nje kubingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Mula Production. Igama lami nangumxolisi mfana kaDlomo waphansi lehenkandla. Uma ngabe ke uyaqala ukufika le channel, cela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi uqhubeka subscribe maqedwe le video, ushaye like bese uya commenta kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu tabeke ngizingalo ke njengamanje luthi ke sekungenele iqembu lomkhondo wesizwe kumzuliswano ophakathi kwenkampani kaKhuzani Mpungose kanye-ke nabasebenzi abaxoshiwe kule nkampani. Kusho ukuthi ke igama lithi ke Khuzani Mpungose uthenge inkampani ke yokuklina kule ndawo lapho khona bekade kuvele kukhona abasebenzi abasebenza khona. Uma ngabe ke thenga le nkampani base ke bethenjiswa labakade bevele besebenza khona ukuthi cha abazuxoshwa, kodwa kuthe mase kuhamba isikhathi kwashintsha ke ukhuluma, kwashintsha ukudla eplatini, sebeyaxoshwa ke abasebenzi. Umkhonto wesizwe ke usungenelele ke uzamukulele ulekelela labasebenzi ukuthi ke babuyele emsebenzini. Ngicela nje ukuthi uyizwele umnumzane Bishop TB Ngcobo elichaza lolu daba. Mangabe usuqedile ungenzele iqiniso ukuthi subscribe, uya like bese kuya comment asidibane ku video elandelayo. Ngiyabonga. Enamsebenzi qina. Enamsebenzi qina. Comrades, friends, patriots out there, sila kulento yabasebenzi. La sisesibhedlela iKing Dinuzulu Hospital. Abasebenzi bedlamlenze lenyamaza udlamlenze masikhuluma ngomdlamlenze ke sikhuluma ngoKhuzani onethenda la esibhedlela. Njengamanje abasebenzi bakhe laba abangaphathekile kahle ngendlela uKhuzani abaphethe ngayo ngokomsebenzi. Sitheke asithathe inxexheba ukuthi size la esibhedlela sizobalekelela njengoba nibabona nje baxoshwe bonke, more than 60 cleaners abaxoshiwe la esibhedlela. Laba abantu bano 10 years, laba abantu bano 7 years besebenza kulesi sibhedlela einkampanini ezihlukene. Njengamanje makufika iDlamlenze, njengoba nibona ikipa ibhaliwe la ukuthi iDlamlenze Group and Production. Kusho lokho ukuthi ke sila ngoba uKhuzani la ekhona, siyazama ukuxhumana noKhuzani ngoba laba bantu alokho babekile bezimanager baya avoida ukuthi sixhumane naye uKhuzani la ekhona. Khuzani la ukhona, please awufonele uBishop Ngcobo 071 978 4717. Sixoxe lento ngoba la ngaphakathi njengamanje abasebenzi bayaqhaphazeka, abasebenzi abanazo izinsiza zokusebenza, abasebenzi njengamanje ufike wabaqasha bephuma kwenye inkampani. Now on the way uyaqasha manje abanye abantu abasha nihlangene nekhansela le ndawo luba ligama lalo Umkhize. Niyaqasha manje niqasha abantu abasha nizokhipha abantu abadala sebehlalile. Khona abantu laba ngeke besaqasheka ngisho noma ngabe kuthiwa bangaqashwa ngoba impilo yabo yonke bayichithe la esibhedlela. iCovid bebe la esibhedlela. Baze bajova bejovela iCovid, abanye bafa befa ngesikhathi seCovid, abanye bagula begula ngesikhathi seCovid. Now ke kalula kanjalo sebephelelwa umsebenzi. Labantu banezingane bayondla, banezikweletu. And now laba bantu njengamanje bayithola bengenawo umsebenzi. Sizosho ukuthi lempi ke ayizukuphela la Khuzani. Uma wena uhlezi la uhlezi khona and siyayizwa relationship yakho no MEC lo wase KZN uNomagugu ukuthi nine relationship eqhubekayo nina noNomagugu. Leyo relationship ayichazwa ke yithi iyayichaza ke manje ukuthi why nithi nicula ngapha namathenda ngapha nabantu enihlale njalo ni close nabo kwenzakalani uma kuzoqhaphazeka abantu bakithi. Siyakusupporta Dlamlenze, umculo wakho siyawuthanda kodwa ngeke sivume ukuthi udlale ngabantu bakithi. Njengamanje ngihamba no communication we province communication. Is there anything ongayitshena uKhuzani nje no MEC ngoba fanele sibatshene ukuthi lento abayenza la is not right? No, Bishop usukhulume konke kodwa engakugcizelela Khuzani, sondela kulekelelwe abantu, uzongcolisa igama lakho. Suka emaphukhweni eyinkohlakalo, enkohlakalo kakhulukazi ushomo wakho lo
uNomagugu Simelane uMEC phume ekhukhwini lakhe yeke inkohlakalo abantu bayakuthanda but uzongcolisa igama lakho lezinto lokuzenza le mpika ayiphelileke la sizoqhubeka and ngeke kugcine wena kuzogcina abantu bakithi ngezivume ekudlalwa abantu bakithi siwumkhonto wesizwe kakhulukazi eKZN ngeke sivume ukuthi abantu bakithi bexhashazwe abantu abafuna ukufeza inhloso zabo abantu abaphila njengey'mbungulu abadla igazi labantu thina sizodila nawe ngayo yonke indlela but ngokomthetho seyistep sokuqala lesi njengoba sihlangene la sithi akuhlalwe phansi kukhulunywe wena uyabaleka uletha le genge yakho leyinduna angazi induna ingena kanjani la ilokhuzeni ngoba induna zomculo lezi lezosinika zona sezokhuluma indaba zomsebenzi la kodwa-ke Khuzani sondela ndoda sikhulume ngoba lenye nizama ukuyenza ngeke yenzeke mandla